Solomon Magalela back at it again. Uyabona mangaba ungihlula ngenqindi ngiyakuhlonipha uyinsizwa. Kanti mangaba futhi ungihlonipha ngentonga noma ngenduku hayi ngisakuhlonipha uyinsizwa. Kodwa-ke mangaba ungidubula ngesibhamu awusoze waba insizwa. Ngesayensi uyilento ekuthiwa ngumbombo kanyoko. Mark, ungatatazeli, ungasheshi ubaselele. I'm not done. Nge-psychology uyilento ekuthiwa yi-underwear kagogo wakho. Uyazibuza-ke ukuthi ngoba le video iqonde kuwe ungenaphi umbombo kanyoko ne-underwear kanyoko khulu. Awuthi ngikuncede ngempendulo ngoba phela wena ayikho nje into oyaziyo ngaphandle kokusindwa nokubandelwa sisibhamu esinqeni ufuna sikuhloniphe ngenkani sithi uyinsizwa. Indaba yakho wena. Impendulo ithi ke usisiwula sesithuphethu sesiphukuphuku mangabe uzibona uyinsizwa ngoba naku wena wehla wenyuka nesibhamu. Usisiwula isiwunguwungu sesiwengu wena slima ndini. Lento yakho ikhombisa ngokusobala ukuthi awukwazi ukusebenzisa ingqondo wena. Awukwazi, awukwazi, uyahluleka ukusebenzisa ingqondo njengayo le video efaka unyoko nonyokokhulu. Nami ngithe maningayisebenzisi ingqondo. Hhayi ngoba ningakwazi. Ngithe maningayisebenzisi ingqondo ukuze nikwazi ukufika kule level yakho. So that umyalezo wale video uzongena wakhele kuwe. Kodwa-ke sonke siyazi ithwasa alisoze lafana nogobela. Yabona uzihambela wedwa kulento yokuba sisithuphethu. Eyi futhi indaba yakho wena. Usisiqothu sekhwashiyoko. Indaba yakho ilusizi man yazi. Ukuba abelungu abafikanga nesibhamu, wena ubuzobukhombisa ngani ubunsizwa bakho wena nje ubuzovela ngani ukuthi uyinsizwa wena if abelungu abafikanga nesibhamu. Eyi usisiphoxi sento, usisiphoxi. Usisiphoxi kwifamily yakho, komakhelwane bakho. Ufuna nje wena ukwaziwa ngesibhamu ukuthi wena uyindoda wena ngoba naku Wewu awuyonsizwa man. Eyi yazi nje indaba yakho usisiphoxi. Usisimunqamunqa, eyi usisimfaxamfaxa sesivuxa mvuxa. Uyi-pothole engasoze yaphetsheka, engasoze yalungisela. Uyi ayi ayi indaba yakho wena ayi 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 ayi. Yazi indaba yakho. Wena hayi man uyafana nenja ezigulelayo enamarabi. Mayizama ukusiluma noma mayizama ukusikhonkotha siyabaleka. Siyabaleka. Hayi ngoba sibaleka mhlambe sidakha ukuthi sibe namarabi sitheleleke ngamarabi sigule nani nani. No. Senzela ukuthi ingaphoxeki lenja phambi kwezinye izinja. Ihlonipheke nayo bandla ibe nesithunzi ukuthi mangaba yona ikhonkotha abantu bayabaleka. Hayi ngoba indaba yakho wena, indaba yakho wena, wena. Hayi. Wehla wenyuka nesibhamu nje awusebenzi nangaso. Hayi. Hayi, hayi indaba yakho wena hayi. Hayi. Hayi, hayi sekuphele namagama angisazi ukuthi ngizokubiza ngani. Angisazi, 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 angisazi. Kodwa nje awusoze waba insizwa ngoba uphethe isibhamu. Ufuna uku. Beka isibhamu phansi size la. Thatha intonga yakho, thatha induku yakho siqondane. Ungihlule bese-ke ngiyakuhlonipha. Hhayi ngoba naku uphethe isibhamu. Hhayi. Hhayi, uligwala wena, wena uligwala, uligwala, uligwala. Ngiyanyisa man. Athi ngiyivale le video, athi ngiyivale. Ngiyayivala le video. Solomon Magalela signing out.